Ramadusheli Kurabarish. Ngithanda ukubingelela igama lami uXola Ntana kaGwala ngiphuma lapha kubhekuzizwe media silana ke kwaMpumuza ke eWoodburn Stadium esizweni ke samazondi lana bahlele ke khona ke umkhuleko noSibiya ke funerals lapha ke bahlele ke umkhuleko wama matriculants ke ukuthi ke babhale kahle ke kulonyaka ka2024 ngakho ke sihlanganeleke lana ke ukuthi ke bezofisela ke inhlanhla ukuthi ngathi bangaphumelela kwangathi konke kungahamba kahle ukuthi ke uNkulunkulu ababusise ngakho ke wena ke hlala lana kubhekuzizwe media sisakuthulele ke lezi indaba ke ishisa Mxolani Mntana kaGwala sibonga kakhulu ngokukhulu ukuthobeka ngiyabingelela igama ngingu Vincent Madoda kaMyeni head of ministry kumnyango wezemfundo KwaZulu-Natal so ngisebenza ngiphethe office la mhlonishwa umphathiswa uSipho Dlomuka. Siyabona namhlanje ukuthi lana esizweni samaMpumuza kuhlele umcimbi ongaka njengoba uphuma lapha yana ke kwi-department ophuma kuyona yakwa education ihead lapha yana ungathini nje amazwi akho ukuthi ube ingxenye lomcimbi kusijabulisa kakhulu ukuthi beyingxenye yomcimbi ofana njenganalona because siyakholelwa kakhulu ukuthi imfundo yezingane kumele inhlaka ezihlukahlukene zomphakathi dlala indima kuyona kuyasijabulisa ukubona ukuthi kube khona amakhosi afana njengoNdabezitha umntwana omkhulu uNondaba ukuthi abe nohlelo olunjenganalolu lokuthi kuzokhuthazwa izingane kunomthandazo omkhulu ukuthi ingane ziphase wasakholelwa kakhulu ukuthi imfundo iyona yansika yokushintsha impilo zabantu zibe ngcono siyakholelwa kakhulu ukuthi imfundo iyona eyenza ukuthi ikusasa lezingane libe ngcono so ngalokho siyathobeka sajabula kakhulu ukubona amakhosi anjena abambisana nomphakathi abambisane nothisha ekutheni aqinisekisa ukuthi izingane ziyazimisela bese ziyaphasa ukuze zibe ne-future engcono. Umlayezo nje ongawudlulisa kuyingane ezobe zibhala ama-exam alonyaka no-teacher abazobe bebabhekelela angathini nje amazwi asuka kunina umlayezo singawudlulisa ukuthi isikhathi esikusona isikhathi esinzima kakhulu siyafisa ukuthi bazimisele kakhulu kulesikhathi esikusona ukuthi baqinisekise ukuthi isikhathi esiningi basichitha ezincwadini they spend most of their time studying and they time themselves properly and ensure ukuthi isimo bangaphasi kusona bafuna phasi kusona so kwenza conducive ukuba kwazi ukuthi lokho abakufundayo ukwazi ukuthi ihlale engqondweni so we are just passing the message ukuthi izingane zizimisele kakhulu lesikhathi nothisha bakwenze konke abangakwenza ukuthi izingane ziphase ngoba ayikho into eyithikithi kwi-future ngaphandle kwe-education. Your matric results is the one that would open doors for these kids. So we therefore humbly appeal ukuthi othisha nazingane zizinike isikhathi esiningi ezincwadini. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga kakhulu. Ngibingelela nomsakazo omkhulu wakhona la endaweni. Mina nginguvuswa kaSibiya khona la kaMgodi kwaMpumuza.
Silana namhlanje siyimedia yalaphana eNdlunkulu esizweni sakaZondi. Kunomcimbi omuhle kangaka owuhlelile. Amazwi akho nje angathini ngenkathi niqala lo mcimbi omuhle kangaka? Yabona ku contact tour you learn from the expert. Inkosi ekwimpeshini njana manje inkosi endala ezala inkosi ekhona manje yangibiza yangifundisa izinto eziningi ezingama element lama element ahambisana nama succession plan ukuthi kuze imfundo ingapheli kakhulukazi la sizweni sayo kaMpumuza kufuna sihambe kanjani. So sasisibe neye plan angitshene ukuthi kufuna kwenze kanje kwasho ukuthi unkosi uma engitshela nami into eyimfundo ngifunde kanzima into engiyithandayo ngiyathanda ukuthi izingane ezilandela emva kwami uma nginotikana omncane nami ngikwazi ukuthi ngifundise. So ngendlela esikhule ngayo manje ikhula endlela ukuthi iyangijabulisa into engiphatha kabi ukuthi inkosi endala yona yikho futhi kumakhaza futhi ayiphilile. Kuyatholakala lana ukuthi laphana eNdlunkulu uthwele ngeqoma kuzo zonke izinto ezenzeka khona igama lakho lihlezi livela lisoqhulwini. Ngabe lokho kuwena nje kuthini lokho ukuthi isizwe samaMpumuza sibe nokusondeza ngendlela ebukeka inhle kangaka? Mina ngingathi it's isibusiso uma ukwazi ukuthandwa ebukhosini njengoba ngisuke ngikuthanda nami, kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi senze ama development emphakathini. Uyabona uma ngabe ukhuluma ngendawo yangakithi usukhuluma ingekini njengoba ngikuleli ground leli isokafiti iBlackburn ngangidlala kuyona ngisewumfana njana manje mase ngenza ama event kuona ngiyajabula futhi nangelanga lamhla ngihamba ngoba ngihambela kulona. So uma ukhuluma indaba yeNdlunkulu ukhuluma indaba yesibiya funeral ngijabula nje ngendlela isimangalisa. Siyabona ke lana ukuthi lokho lemicimbi iyaqalwa lana nabantu obamemayo aba esingathi abantu abaziwayo especially eSouth Africa, lokho kukwenze ukuthi igama lakho impela libe phezulu ngendlela emangalisayo njengoba sibona namhlanje ukuthi ukwazile ukuyolanda umsakazo woKhozi FM umuntu omkhulu ngendlela emangalisayo. Ngibonga kakhulu njana manje in 20 minutes kuzobe sekungena uAyanda Ntanzi azothi ukusigidagidisa ngapha indawo yangakithi ine potential, indawo yangakithi inamaciko, indawo yangapha nje ubona nje noNdlunkulu she is ngisho okamzimela she is an educator by her profession. Ubheke inkosi uyabona manje uma uthatha ubukhosi bamanje sephethwe ama educationalists sephethwe ama professional, so nezizwe ezingaphansi kobukhosi kufuna sifunde ukuze sikwazi ukunderstanda nobukhosi ukuthi buyinto enjani. Isifiso mhlambe ongasifisa njengoba lo mcimbi uthi usazoqhubeka esiphi nokumhlambe ungafisa ukuthi mhlambe kuba ama improvements and developments concerning lo mcimbi kungaba ukuphi? Uyabona isifiso enginaso akube kuya ngami ingala kwaMpumuza sine drug center. Make sathola umntwana bothi usewuhlupho simfake kwi drug center. Ingalana asinawo abantu abahlupha ngalohlolo ukuthi benza nama backlog. Angithi yabona ngakukho nama force entries eyenziwa izingane la. There's no rape. Engathi ngahlele sina ama workshop njalo sikwazi ukubaqoqa ndawonye bafundiswe ngobuhle bobukhosi, bafundiswe ngobuhle bemfundo, bafundiswe nokuthi ama potentials okuba umhlaba nokuthi yini inkosi ebafisela kona. Akube kuya ngami nje kanje kusuka Monday up to Friday sifundisa abantu sibalandela lapha ikomkhulu lapha ku Tribal Authority sikwazi ukubatshela bafundisa yenza ukuthi ingako always thola ukukhona amaphoyisa amakhulu, khona ojela abakhulu, khona abasaza abakhulu, khona abantu abathile bakwazi ukuthi uyabona masilethe umroza la akube besikade siqanwansile bekuzoba kube ngoba bekuzogcola iground kanti inhloso yethu kuzoyenza iprayer. Kodwa next time ngoba mina lento namanje ngizoyenza